The best of the best ewashini zethu zonke sinazo kuthiwa ngunamathele edlozi. Unamathele edlozi lona wenza ukuthi idlozi lakho likunamathele likuthande futhi linikeze okuyibusiso. Kodwa unobungozi, ngilalele-ke mina khulu umqiniso, unobungozi. Ubungozi bakhona ukuthi awusebenzisi more than 2 times in a week ngoba idlozi lizovele lijike libheke wena kuphela ngasabheka abanye abantu basekhaya. Bayophelelwa umsebenzi abantu, uphelelwa imishado abantu kodwa idlozi sababheka libheka wena kuphela ngesowasha nje kuphela. So to balance it ukuze kungamoshakali impilo zabanye abantu ngenxa yokuthi kulungele wena ngoba umuntu akwazi ukuthola usizo phakathi ekhaya, just use it twice in a week. Idlozi lizobheka ngendlela ekahle likunamathele, uthola umsebenzi, uthola umshado, imali ihlale, ube nomuzi, ube nemoto, uphile la kubonakala ukuthi impilo yakhe iyangakuphi. Unamathele edlozi kakhulu siyamuphakamisa kakhulu, wenza ama-wonders, wenza ama-bombs. Ubungozi bakhona lobo kuphela ukuthi wazosebenza more than twice in a week, idlozi lizojikela libheke wena kuphela. Lena abanye abantu angeke lisabanike indlela lizonikeza wena kuphela. So lalela nabubona ubufakazi bakunamathele edlozi. I'm at peace. Umthwalo lo bengizokusindelwa khehla nale micabango le benginayo njalo ukuthi ngathi ngazibulala ngenze la khehla into zisukile phezulu kwami, zisukile ukusuka khehla. So isiwasho sakho omkhulu singisebenzele kakhulu. Bona bengingadoubt lokuthi yazi umkhulu ohlala kude dala siloku siqolwa uthenga in bakuthatha uthenga in uthenga khehla uthenga dala ngisebenzisa izinto khehla. Futhi ngike ngafika isikhathi la ngiyacabanga khona ukuthi kahle shothi mina imithi ayingisebenzeli. Ngiyacala mkhulu kule 4 years ledlule dala ngisebenzisa izinto dala I'm sorry. Sebenzisa izinto dala ngibona abantu, ngiyacala nje kule 4 years engidlule kuyo mkhulu ukuthi ngibone futhi phezu kwaloko yisiwasho kusuka ukuthi isiwasho mkhulu hayi khehla. Ngibongile kakhulu khehla singisebenzele, ngiyawubona umehluko. Njengoba asho naye ukuthi iminyaka ehambile senisiyiwasha naye bese singamsebenzeli, kodwa kunamathele edlozi ungibonise okukhulu kakhulu wawenza ukuthi abuyelwe ithemba, libuye ithemba ngendlela zokuhlahlukene ukuthi ikhona into ekuthiwa impande ozoyena impilo kwishintshe. Nawo lapha ekhaya yakhe impilo engashintsha, umqondo lo ufuna ukuyibulala ungaphela, ungatholi umsebenzi ungaphela, ungatholi umshado ungaphela, ungabi nogazi, usebenze iminyaka usebenze kodwa bangakuboni, ungakhushulile ekudleni ukuthi ufike abantu basemva kwakho bona bakhushulele usahle endaweni ewani kungaphela. Into yakuthi ngakunikeza imali kungaphela. Ikhaya lakho leli ukuthi lihlale kunezimbi noma yokulo phansi ukhala khona abantwana bakho kungaphela. Ngunamathele edlozi. Yamaqala sekutile kithi ikhumbule ngaqazululo ile ngeke ukuthi libe inkinga kusho nesixazululo.